Angeli namhlanje le plastic elithi akusho ukuthi ugqoke kanjani kuyasho. From Genesis to Revelation kukhulunywa ngokwembatha kuyasho. Umuntu la sefikile uzokutshela. No. I say no. Uyalulazeka umuntu wesifazane uveza umzimba. Ubalula. Uba nombhalo othi I am for sale. In fact, you uba nombhalo othi I am on sale. Kodwa mawuhloniphile wahlonipha iTemple likaNkulunkulu ngoba kusaphili wena kodwa uKristu ophilayo. So you cannot afford ukugqoka njengesifebe. Ube sexy esikhundleni be-glorious. Ngoba izwi lenkosi lithi glorify God with your body. You don't have to be a stimuli for sexual